Sanibonani babukeli. Namhlanje ke sikhuluma ngodaba olusha oluthinta umculi nomethuli we-TV owaziwayo uJub Jub. Kubikwa ukuthi uJub Jub uphinde waboshwa kulandela isigameko sokusola ukuthi senzeke Edenvale eGauteng. Ngokwemibiko esivelile kuthiwa kube nokungaboni ngasolinye phakathi kwakhe nomshayeli we-Uber. Amaphoyisa athi lo mshayeli wasolwa ngokuba nobudlelwane nentombi kaJub Jub, kwase kuba nesigameko esagcina sesibikwa emaphoyiseni. Umshayeli ukwazile ukubaleka wayobika lesi sigameko okwaholela ekuthenini kuvulwe icala. uJub Jub manje ubhekene namacala ahlukene okubala ukuthumba kanye namanye amacala ahlobene nalesi sigameko. Kodwa kubalekile ukukhumbula ukuthi icala lisaphenywa futhi inkantolo ayikakhiphi isinqumo. Le ndaba isidala umsindo omkhulu einkundleni zokuxhumana. Abanye abantu bathi kufanele kulindwe umthetho wenza umsebenzi wawo ngaphambi kokuthi kukhishwe iziphetho. Kanti abanye bakhombisa ukumangala ngokuthi igama likaJub Jub seliphinde lavela endabeni ehlobene nomthetho. Uzokhumbula ukuthi eminyakeni edlule uke wabhekana nezinkinga zomthetho ezamenza waba sematheni ezweni lonke. Ngemva kokuphuma ejele abantu abaningi bebecabanga ukuthi useqale impilo entsha, wabuya emculweni waphinde futhi waba ngomunye wabethuli abadume kakhulu kwi-TV. Lokhu kwenza abantu abaningi bamhlonipha ngokuzama ukuvuselela impilo yakhe. Kodwa manje ukuboshwa kwakhe futhi sekuphinde kwadala imibuzo eminingi kubalandeli bakhe. Abantu abaningi bayakhala bathi lokhu kungase kulimaza igama lakhe nomsebenzi wakhe. Njengamanje wonke amehlo abheka inkantolo ukuze kutholakale iqiniso lolu daba. Wavula umnyango wathi phuma nguwe lo ntshela ichere yami kwathini Uber driver ulost insomana tshela ichere yakho mna buthi ndikwazelaphi ntoni ngiyajola 99 like what's going on. Umbuzo omkhulu osele manje uthi ingabe lokhu kuzoba nje ukusolana kuzophela enkantolo noma kuzovela eminye imininingwane ezoshintsha indlela abantu ababheka ngayo lolu daba. Ukuze ungaphuthela mbukeli ngicela ungakhohlwa ukulike, ukusubscribe ukuze ungaphuthela izindaba esinifakela zona usuku nosuku.